Namhlanje sekuqoma bani? Insizwa. Uqomile phela mawuthi uthanda usomnandi noma esenza okubhedayo usuki kuwe. Intombi iyalithanda isoka layo noma selenza okungasile. Kunjalo. Intombi mayifake ibhayi nethawula ithengelwe yisoka. Hey, noma ngabe uyazi intombi maye ngakithi sithi imfulane ngakithi emahlabathini, sithi biyembethe imfulane. Sisho mayisembethe amabhayi waphiwe emzini, noma ngabe uyisoka elinjani ngeke uyehlule leyo ntombi. Balo. Isagqoka iteki, ifake iteki lasemzini. Manje intombi eqomile uzoyenzani? Ngeke uyizwe ingoma yomunye umculi ngoba vele wena uqomile. Sekuqoma nensizwa, uqomile, awuyizwa ingoma emnandi, awumuzi uthwasa lekhansela, awumuzi uba ubheda uchamela efrijini. Wena uthi wazi uzwa ingoma yangakini kuphela, hayi bese udla awumuzi ulimit.